Buntu enzenjani wahlala phezu komqondo angakibe icabangayo. Yazi futhi ngiyacabanga ukuthi amajita amaningi engizane nawo angathanda umoya wasathane. Moya wasathane? Ya. Ukushiso yini lokho nje? Wangithuse manje. Uma ngibheka nje futhi le nto ngathi yangilandela bonke lokho engizana nabo. Bonke. Uthi bane-Illuminati? Hhayi ndoda. Uma ngiyibuka kahle le nto, wonke amajita engizwana nawo angenelwe umoya wamanga. Anamanga kakhulu amajita engizwana nawo. Oshaya too much. Awusho ngani-ke pho usho into ecacile manje lokhu ugraya ibhasi ngoba manje sengicabanga ney'nto ey'ningi uma uthi phela nomoya wasathane engabe uyasho nje bayakugoqa bayamagiya bayakushubha nje hhayi ukuthi banomoya wasathane. Hayi le nto nami iyangifika iy'ndaba engilandelele wonke umuntu. Uhlala ugoqwa nje nawe uyagoqeka. Nami ngushaya ngoba ngibona manje ayi angazi ukuthi noma le nto iyakulandela ubize noma yini wonke umuntu.